iringi yavela kulamakhosi obumnyama Yebo. ayivelanga embusweni kaKristu Jesu ayidingeki kubantwana bakaNkulunkulu yayingekho kubantwana bakaNkulunkulu not bese ubona lana nakona amakhosi obumnyama kwangeyona yomshado wengashadi phela uFaro noJoseph Yebo. wemnika ngoba esekuthi nje umuntu osehlezi sesihlalo kudinga afake le ring Yebo. wengashadi naye iphe yomshado iringi ayikho eBhayibhelini Eish. anginamahlono kusho lokho nginesibindi sokusho yabo ukuthi iringi okuthiwa iringi yomshado ayikho Yebo. Nkosi Yesu Jesus. iphinda futhi izoqhamuka lapha na iringi emantombazaneni okwakwizifebe zaseSiyoni Jesus. zazwaqoka namaringi izifebe zaseSiyoni ezayiphila phansi kwesiqalekiso zilinde ukujeziswa ubaba uJehova Amen. Nkosi Yesu hayi abafazi babantu ngikhuluma ngezifebe zaseSiyoni ezanda ukujeziswa uJehova zazigqoka bonke ubucwebe zihambela phezulu ngamahili zifaka namaringi Yebo. Nkosi Yesu hayi abantu abankulunkulu hayi amakhosikazi awungifundele kuIsaya Nkosi Yesu